hayi ukuthi uma ulahla idlozi ulahla abazali bakho. Okay. Bakhohliswa ngalokho abantu ukuthi kuthiwa uma ulahla idlozi ungalikhozi. Akekho umzali wami oyidlozi. Idlozi umoya kaSathane ongena kumuntu ephila kanje. Ake ngithi mangiphila sinomoya ababili umuntu mayiphila. Kunomoya lo owafakwa uNkulunkulu okuphefumula. Kunomunye umoya otholakala emhlabeni. Thina amazulu masizalwa abanye balokhuza babhemiswa imbhemiso ethile kuthiwa zinyamazana. Usuke efakwa umoya othile wala emhlabeni. Lo moya ke loyo yilona umoya ukuthi uma uphenduka uyinikela kuJesu uhambe lo moya. Yilo moya ukuthi uma efa umuntu lo moya uhlala kuye. Uyahamba umoya lo iBhayibheli incwadi kaMshumayeli chapter 12 verse 7 lithi uma umuntu efa nje uthula ubuyele emhlabathini uphenduke ube njengoba kokunjalo bese umoya ubuyela kuNkulunkulu wawunikayo. Ake sikhulume le mfowethu. Le nje sigcile kuyo le yamadlozi. Yes. Ngoba amadlozi umoya omubi obamba abantu enabathi abantu odlozi umuntu owafa. Akusi umuntu owafa kulona idlozi. Umuntu uma efa umoya uyahamba yeNkulunkulu. Usala omunye umoya la ekhaya ofana nami ozenza mina. Angithi vele unicharacter yakhe uzofana nami ngoba bephila ke impilo yami yonke. Okay. Uyangazi mina Which is a soul. Yeah, which is that angithi umoya womuntu uyahamba yeNkulunkulu. Umphefumulo. Umphefumulo uyaNkulunkulu. Yes. Bese kusala lo moya omubi ohlala kule ndawo mhlawumbe ushayiswa imoto. Lo moya omubi ke awunandawo ezulwini. Awuyi futhi ethuneni. Wala emhlabeni uvela kuSathane. uSathane udukisa ngawo. So uma umoya lo wami ukuphila uya kuNkulunkulu. Kusala lo moya omubi uhlale kwisport la ngilifele khona mangishayiswa imoto. Yilo landwa ngehlahla ke. Ufakwe ekhaya ngembuzi or ngegazi. Kuthiwa kangena anikezwe ilungelo kuthiwa nanku umuzi wakho. Usuzaqala ke lo moya ubuse la ekhaya ube sengathi ubaba wala ekhaya. Ma ungahlatshelwa lo moya uyayihlabela uphila ngegazi lo moya kaSathane uphila ngegazi kuthiwa abakithi uqhamuka vele efana nobaba wakho or nogogo wakho kuthiwa nangu umntanami ngiyahlupheka ngilambile kuhlatshwa inkomo kudla abantu ungadli lo muntu okuthiwa ushonile badla abantu babe kube mnandi qhubeka izinto zibaje kuba worse uma ukhonza idlozi akekho umuntu okhonza idlozi ongahamba ayobuza ukuthi okay namhlanje ake ngiyobuza sengiright sengihlabile inkomo ngenza konke mawufika nje lofike kuthiwa hey kubheda kusibaba omncane kababa omncane kagogo uhlabe uphinde uye ngakusasa uyophinda kuthiwa hayi awenziwanga kahle ukufulathela ugogo ufulathela ugogo akuwona umoya awunandaba lo moya ukuthi unenkomo unembuzi unani uyahlupheka awunandaba ukuhluphekisa worse ngoba vele is not related nawe akuyona umuntu akuyena umuntu obephila la kwaka ungafa kanjani ngenankomo. So bese ungifuna inkomo uma uqeda ukufa wena. Usithini ngalaba abathi bona abalabe esihlola kubo which babathi bona banamadlozi. Abanye bayizekile ikolo because kuthiwa uvuswa unedlozi eklasini. Abanye namhlanje ingane ezincane mina ngisho lokishini ugcwele ingane ezincane. Ilabo umoya babi. Primary kuthiwa kunengane evukwa idlozi kufanele iyeke isikole. Exactly. Lento mayingaxoxwa kuma pulpit na kuma platform wonke umuntu uzoba idlozi because idlozi umoya omubi. Idlozi akuyena ubaba wakho washona noma mama wakho washonayo. Ubaba wakho ulindile. Sure. Mangabe ngakholwa use high days. Mangabe ekholwa use paradise. Ulindiwe lapha akho moya ongaphuma ekhaya uzohlangisa izingane lokushini. Umoya omubi lo ongena ezinganeni. Bonke abantu bafake ubuhlalo obumhlophe namhlanje. Mawuhlangana noma obomvu. Yini kuthiwa banedlozi? Idlozi yebo likhona. Umoya omubi kodwa kaSathane. Mawufuna incwadi kaDeuteronomy ayithethu uthetho noma le ko11 angimiyeke leyo sifunda incwadi kaMalevi uLevi 20 from verse 6 singayifunda kuyiphethe iBhayibheli ngicesha nginayo la okay ubuka ukuthi iBhayibheli lithini ngenzela ukuthi umlaleli esacabanga ukuthi siyaxeka angacabanga ukuthi siyaxeka sisiza yena wonke umuntu ola siyamsiza ayeke sixeke umuntu akasizeke umuntu masifunda iBhayibheli ithi la nalowo muntu ophendukela kwabanamadlozi uyayizwa ophendukela kwabanamadlozi nakubathakathi ukuya kubo ukuba aphinge ngiyakubeka ubuso bami buphambene nalowo muntu ngimnqume kwabakubo
kusho ukuthi lo muntu ngamanye amazwi umuntu uJehova uNkulunkulu okhuluma lokho ukhuluma abantu idlozi alikaze libe umngani kaNkulunkulu mabe khuluma amadlozi bathi idlozi seduze noThixo amanga lawo ayithi sicela kulo bese lona liyone ayikho lento abahlangene noThixo uThixo akalifuni idlozi nokulibona into ayaxabanisa kakhulu uSawuli noNkulunkulu idlozi ahambe wakhuphula lapha sure wahamba ukhuphula umoya olokhuza wathi lokhu uma umuntu ehlubuka uNkulunkulu uwela kulobo moya baba amadlozi akhonze bona bayaphana futhi bayabulala mawunga ingakho kuthiwa zithutha uverse 20 iverse yokugcina la kule ncwadi nansi ubona ukuthi iBhayibheli alivumelani yabona manje sokukhuluma kanje ngikhuluma lula nali iBhayibheli lithi uverse 27 ku chapter 20 incwadi kaLevi Leviticus uverse 20 uthi owesilisa noma owesifazane elikubo idlozi noma umthakathi bobulawa nokubulawa bakhandwe ngamatshe igazi labo libe phezukwabo ubuye wavuma nini uNkulunkulu amadlozi njengoba laba bekhuluma bethi idlozi mawenadlozi uNkulunkulu ibandla likhonza uNkulunkulu nedlozi elika Sathane nethi livimba ukuthi kubhalwe igama laSathane ngoba kukhona thina abazalwane umoya engcwele abantu bazolibalekela kodwa ibandla nje elikhonza uNkulunkulu imcube nedlozi ibandla likaSathane ngoba idlozi angiphindi akuyena umuntu oshonile mangishona la unababo wami nowashonayo akayeni akalona idemon futhi akawona umoya omubi ubaba wami baba wami yena umoya wakhe ma wasebenza kahle useparadise ma wenza kabi usehades ulindile ulinde ukuthi usuku lokwehlulela yonke imoya izovuswa bese iza phambi kaJesu wehlulelwe omunye nomsebenzi yakhe